Ubuhle obungaka ngiyabuqala njengelanga liphuma kulezo ndaba zokahlamba. Ubuhle obungaka ngiyabuqala njengelanga liphuma kulezo ndaba zokahlamba. Abayazala banoma zala into enje. Ubuhle obungaka ngiyabuqala wazwa muhle mntana njengelanga liphuma waziphatha uthi kulezo ndaba zokhahlamba. Mntana abantu mina ngiyakuthanda. Wazwa muhle umntana yayinhle ingane yabantu. Ubuhle obungaka ngiyabuqala umuhle njengelanga liphuma wamuhle ingane yabantu. kulezo ndaba zokhahlamba. Mntana abantu mina ngiyakuthanda. Ngathatha ubuhle bakho mntana. Ubuhle obungaka ngiyabuqala wamuhle mntana njengelanga liphuma sifana kulezo ndaba zokhahlamba. Mntana abantu Hayi, ntombi zakho lezi, mshana wazolonga. Wamuhle mntana. Ubuhle obungaka ngiyabuqala hey umuhle ingane yabantu. njengelanga liphuma kulezo ndaba zokhahlamba. Bathile kapaloti bafana bakidala nkosi yami. Mina ngiyakuthanda. Yazi yayinhle ingane yabantu wamuhle mntana yayinhle ingane yabantu. Yethi lapho mehlo onwayo angamusho umehlo mnyama. Hey bafana bakithi, thini lapho senza imali shalaza lonke. Asambeni bafana bakithi, vele sokonakele manje sebenguye njalo uphathotela phansi emzimkhulu emhlabeni wamadini isigodi. Asambeni bafana bakithi, kulungile. Ngathatha ubuhle bakho mntana wamuhle mntana Hayi, ntombi zakho lezi, mshana wazolonga. Wamuhle mntana hey umuhle ingane yabantu. Bathile kapaloti bafana bakidala nkosi yami. Usiza-ke sikhuluma phambi kwenu. Bathi mina kumele ngiphathe uhlelo namhlanje. Basho kahle impela. Wena ubona njani? Uthembi. Hayi, angazi uma ngiyithembi. Kodwa sobonayo. Mama. Hayi, ngiyajabula uma kwamasami khona. Ngenxa yesikhathi ne-weather engekho right. Ngisacela ukuthi sivele singene kuyona. Uhlelo lokuqala licela ukuvula ngomkhuleko ozokwenziwa ngumama uBishop Ndlovu. Ngiyabingelela abazalwane egameni leNkosi yethu uJesu Kristu. Amen. Kakhulukazi ngibonga nje uthando lokuthi sibe khona sonke kule ndawo. Amen. Amen. Bethiwa ngize la phambili ngizokwenza ngizovuma. Awukho phela Amen. uNkulunkulu singambizayo. Yebo, hayi. Kusho ukuthi ke bazalwane ngizocela ukuthi nje sivala amehlo kungabi khona kontshontshayo. Amen. Baba wethu oyingcwele, Yise inkosi yethu Jesu Kristu, unguba yede, ungumdala wezinsuku. Namanje baba wethu oyingcwele usenguye, unguye ikhathi zonke. Kulolu suku lwanamhlanje Nkosi enamandla phakathi kwaleli khaya lakaSimamane sizobonga Nkosi yezulu, sibonga uthando olukhulu kangaka. Namhlanje usisi ekwazile ukuthi afike kule minyaka le afike kuyona u60 bazalwane. Amen. Siyabonga bazalwane, sibonga umusa kaNkuluNkulu nothando ukuthi amhlenge kuzo zonke izinto. Abanye abazange baze bafike kulolu suku naleminyaka. Amen. Kusho ukuthi bazalwane egameni nje lenkosi yethu Jesu Kristu sicela uJehova ukuthi abe nathi asigcine kulomcimbi ngaso sonke isikhathi, kube uyena oqalayo, uyena futhi ozokwazi ukuthi aliphethe lolu hlelo egameni nasegazini kaJesu. Amen. Amen. Take you on a journey. Ngikukhombisa ukuthi bengikuphi nalo uNkulunkulu. Ngoba sesimbizele kuNkulunkulu kahle. Konke sekuzohamba kahle, sithembe kanjani? Amen. Ozosicela ozowamukela ivakashi kuthiwa umkhulu Thulani. Wena weJesu ke. Wena ungumsizi wami. Uthi nje wangithanda mina moni wazifela. Uthi ke wangithanda mina moni wazifela. Sanibona bazalwane. Njani? Siyaphila nami. Thulando esimamane. Ngisangibonge kubazalwane abaka-anti nomakhelwane Antwando. Ungikhulisile. Ngisangibonge kunina nonke ukuthi niphumelele emcimbini wakhe. Ihlanganisa iminyaka yakhe ewu-60. Hayi nathi siyajabula kanti anti ukhulile, sikhulisile bandla. Yabo nje ukuthi muhle kanjani namhlanje. Yebo hayi siyabonga ukuthi hayi siyanimukela kahle ngezandla ezimhlophe. Siyabonga. Amen. Amen. Mkhulu. Thank you. Nami ngisazokhuluma njalo. Ngikhulumela abazukulu mina ngumzukulu. Ngimbiza ugogo 2K njalo. Ngizongitshela late ukuthi indaba. Ngizocela kuhlelo number 3 ukhulumela izingane zakho gogo. Ngoba phela uzeni siyami 60 akuyonto yokudlala. Okhulumela izingane uma kasiphe. Makasiphe. Ninjani? Siyaphila. Siyaphila. Siyabonga ukuba nani la ekhaya. Bathi makasiphe udada. Ungasithuke ngasendleleni ukuthi uzothi uma kubani. Ungazi ukuthi udada yini yabona nje kunalowo mdlalo phakathi. Siyanamukela. Siyabonga ukuthi benibe nathi osukwini likamana. Indlovukazi yethu le. Ila sikhosela khona. Wena mawethu yena baba wethu. Sibonga uthanda siphele ukuthi sikhule sibe bangaka noma sesonile siyingane zagagazana ngesilahla waphinde futhi wasifukamela nathi. Siyabonga nje uNkulunkulu sizakagcinele yena sikakadeli uyena. Aze ahambe noma o-100 and bani bani. Siyabonga umusa. Siyabonga masiphela. Siyabonga amazwi amakasiphe. Number 4 okhwemela abazukulu. Kuthiwa imina-ke. Angikazi nami kanjani ngoba phela mina ngime phambili. Shibe senginqena ukufaka umuntu. Kuthiwa usiza ukhulumela abazukulu. Nami gogo ngisho senhliziyweni yami. Ugogo ke mina nje specifically ngimbiza ugogo 2K. Ekhaya bayazi. Lokho gogo kunye engingakusho ngaye bazalwane. Hayi kunye engingakusho ngaye uyazi naye Nkosi yami. Konke sikukhalelayo sikhalela kuyena, mina nje ngikhalela kuyena. Uma kukhona umcimbi ekhaya mase kukhona yena nje, kumina nje sekuphelele Nkosi yami. Sengimbonile umuntu engizokhuluma naye umcimbi wonke. Ngingasho Nkosi yami ukuthi ayi ubile ugogo mina, ubile umzali futhi. Besisonta lana-ke thina-ke inande besisonta la. Behlezi sifikela la kena somhlupha Nkosi yami. Nami ngithukile nje sena 60 ngithi hawu. Ngithi mhlawumbe una 40. Awubabili. Kanjani ku-60? Yebo Nkosi yami. Ngoba ayikho Nkosi yami into engayikhulumi naye. Yebo. Ngikhuluma yonke into. Nami ngithukile nje sekuthiwa hayibo sizawu 60 birthday ngathi hayibo. Ugogo 2K, ngimloyo 2K phela mina ngathi uyi 2K lami. Ufike kanjani manje ku-60? Ufike kanjani ku-60 engishiye emuva kanje? Yebo Nkosi. Sithi gogo siyabonga. Sila namhlanje nje singawe sizokhombisa ngiyaxoxa ukukhuluma isiNgisi Nkosi yami, i-impact oyifake empilweni zethu. Siya acknowledge, siyabona ukuthi ukhona futhi asikukhohlisi. Yila sibhoni-ke le kogogo nomkhulu bami, ingakho ngimbiza u-2K ngoba nami ngiyila sibhoni, so nje so-2 manje abanye abantu relationship yethu ngeke baze bayi-understand. Siyayi-understanda thina. Siyajabula bazalwane manikhona nonke, nomndeni ukhona nabantu bomphakathi buphumile. Mina bengifisa ukufika izolo, kwasho ukuthi-ke ngezimo zendlela nomsebenzi esiwenzayo awusivumelanga. Kodwa njengoba sisakhona uzosibona futhi njengoba ngifikile nje uzozwa naye ukuthi hayi sefikile-ke ke. Yebo. Selifikile i-2K Nkosi yami. I-2K alihambi lodwa, lihamba nabanye abazukulu. Mina ngikwazi ukuhamba ngedwa. Lihamba nabanye abazukulu abazodansa, abazonandisa. Yebo. Ngicela ukufaka khona. Awuyasho leyo. Awususe lapha kulayini. Ayijakile. Awuzwa leyo nto, awuyizwa leyo nto, awuyizwa leyo nto. Hawu! Izwa la. Awuyasho leyo nto. Yaliwa yini? Ayijandini. Awuzwa leyo nto, awuyizwa leyo nto, awuyizwa. Black John yamazi yini? Black John yamazi yini? Khona izinto engafuni uvele ukhulu. Ufuna uvele uhambe nayo iphethe khona. Izwa nje Jandini, izwa leyo nto mfethu. Yabo thina bazukulu. Kodwa kade athuma Nkosi yami. Hey Nkosi. Kade athuma. Awu siyabonga. Yebo bazalwane ngicela ukudlulela kuhlelo. Nami ngimani ngamahlelo ami. Number 5. Umama okhulumela uthe ugogo basembuza wathi uyalihamba iketanga uma weketanga. So ke sathi sobafaka. Sicela umama okhulumela umama beketanga umama Mhlungu. Bamhlatshwayo. Yabo? Kukana mpela obona khona. Cela mama Mhlatshwayo ozokhulumela mama beketango. Aze ngaphambili. Nangu Thokozisi. Nangu Thokozisi. Nangu Thokozisi. Nempela semhlabeni ovela ezulwini oyakuthanda konke okusenizweni. Haleluya bangcwele. Ngiyabingelela emini emuhle uNkulunkulu ewasenzela umusa osukwini lanamhlanje ukuba sizohlangana phakathi kwekhaya lakwaSimamane. Amen. Kakhulu nje ngingakahambi nakancane kakhulu nje ngibingelela osingaye namhlanje bangcwele. Intombazane ka 15 years. Hayi bandlo namanje ngisasho ukuthi hayibo. Vele kuthiwa nje 60. Intombazane encane kangaka bafowethu eka 15 years. Ngithi ke ingane zakwethu nje nami sebengingenisa nje nami bengalindele lutho bangcwele. Engithi nje Nkosi yami ngizophamisa ukubonga nje kakhulu phakathi komndeni wakaSimamane kakhulu nje ngibingelela usingaye ngibingelele nomakhelwane ngibingelele nje bonke omama esikunye nabo phakathi kwalenkonzo yanamhlanje bangcwele sizobonga ubuhle nobumnandi nokugcinwa uNkulunkulu ukuthi kumnandi. Ukuhamba evangelini ngoba uyagcineka, ngoba yazi uNkulunkulu ngendlela asenzela ngayo umusa. Ngiyayibheka intombazane ukuthi ifike kule minyaka nayo ibingazi ukuthi izofika kuyo, kodwa ngoba ingenile embhoshongweni bangcwele, ingakho nje kwafika lezi insuku uNkulunkulu wayigcina, ingobani ingenile embhoshongweni okuyiwona wona befuna kingene kuwo. Hey, ngiyaxolisa bangcwele, nami sengiyankantla-ke bafethu, ngithi nje 1 2 ngane zakwethu. Bekuthiwa ngizokhulumela iketango bangcwele. Hey Nkosi yami, nami ngingelutho Nkosi yami, ngiyababheka nabo mabami lapha noMamndlovu, nami belindele ukuthi bazovuyena ozophakanyiswa azokhulumela iketango bangcwele, ngoba nami ngisancela kubo, ngiyalandela ukuthi ngiwubani, kunjani, kodwa bakhona omama abakhulile kunami. Kodwa ke ngibonga lelo thuba bangcwele enginikeze lona nami ukuthi angizobongisa intombazane ukuthi ha waze wamuhle Jesu. Amen. Ngoba uyabazi abaphephela kuwe nangosuku lwenhlupheko. Ukuba ungenanga kulombhoshongo ntombi ngaba kunjena. Amen. Mhlambe ngabe sesiyakufanisa nje emtshebheni ukuthi kambe kwakuwumasimamane lo, ngoba hayi aluya libuyayo. Uthi uma ungena nje lo mgwaqo loshona phezulu emtshebheni, ah Nkosi ngiyabuka nanka amabhilidi ehe abulala iy'ngane zethu, ziyongena ziyophoseka iy'ngane zethu kube sengathi azisezwa ngisho emadlebeni, ziyongena kulo mbhoshongo bangcwele. Ngoba eyi bangcwele siyakhala siwomama, konakele emhlabeni, iy'ngane zethu zizinikele zayidela, kodwa ngithi inhliziyo yami hey singawubalekeli lo mbhoshongo onguJesu, ngoba uyalondeka uyafihleka. Hey bangcwele kumnandi ukuphila kulo mbhoshongo. Ngithi ke ntombazane nami ngamafishane nje ngibonga ukuthola leli thuba Nkosi yami, nomama nabo befisa ukuthi nje nemicimbi ke phela mningi ke nemicimbi, abanye abakwazanga ukuphumelela. Ngithi ke Nkosi yami kukho konke angibadlulise nalapho bangcwele. Engithi nje siyabonga kakhulu ntombazane, uNkulunkulu nje akubusise. Eyi Nkosi yami angazi, sengibona nabazukulu, yabona nje khona abanye engizohamba nabo masimamane, yabona nje, yabona ongithathile nje, yabona lo wekhathi, hayi ungithathile shem. Khona omunye bengale ekugcineni bekhonyekisa kancane unyawo ukuthi cha khona ngiyeza kwenziwani la, noma nganakile kakhulu kodwa khona ngiyeza kwenzekalani. Engisho ukuthi ntombazane siyakubongela kakhulu mfowethu, uNkulunkulu nje akubusise akugcine. Amen. Amen bazalwane. Ngiyathemba nanizwele. Akumina ngedwa becathula kuna 15 noma mhlawumbe uya ko 30. Nami ngithulele sekuthiwa 60. Hayi nami ngifana nawe mama. Hayi nami ngithukile. Lo gogo ke Nkosi yami uyena wangifundisa isonto nokuthandaza abazalwane. Namanje nje nami ningibona ngimngaka ngisahleli. Angiyakazi. Ngisahleli. Ngoba kuyaphileka. Kuyaphileka mama. Hawu kuyaphileka bomama. Usungasebenzi kube ngathi uyasebenza. Uthi noma ulambile uzizwe ngathi hayi, ngathi sengisuthi. Siyabonga. Hawu. Ngafundiswa uyena lokho kulimwe lapha phambi kwenu. Bazalwane angazi ngombonga ngani. uNkulunkulu mesangithandile mhlambe nami ngangena ezibhedlela. Mhlawumbe wabona sengimlandela ngithi hayi asambe nje. Sijike la ekhoneni. Yebo Nkosi yami. Amen bazalwane. Amen. Bazalwane hayi ngoba ngiphuthuma Nkosi yami ngibona izulu ukuthi ngase lenzeke lisiphoxe. Unumber 7 ke kuthiwa ngicele wonke umndeni wakaSimamani nabazalwane ngoba mangathi sekuziwe endabeni enkulu akusekho kusekumele abe ngale kwendlu noma ngaboni bazothi usiza akasizani. Angazi ukuthi ubani-ke mhlawumbe ongangibizela ngisaboni ngisho abazukulu. Nansi. Yebo. Uyazazi. Uyazazi. Manje sesizocula-ke esize nga. Angikholwa ngempela ukuthi una 60. Mina ngifuna vele ukuthi wonke umuntu abone ukuthi una 60. Kodwa noma mina ngingakholwa. Kodwa wonke umuntu abone. Mina vele usuzongikhombisa i-ID mhlawumbe ukuthi yebo. Sisayabona yini? Amen mama. Nami ngiyafuna ukuyibona. Hayi phela la ngivumile ukuthi ngizoba kodwa nje angikhona. Una 60 ngempela. Wewe una 16. Nami ngishilo ngathi ayengeke. Bayenzanga kahle le ndaba. Una 16 phela. Sesondela kwi-birthday ke size ngayo. Asikele ikhekhe-ke. Hayi bo, umama. Uma simamani. Hayi umama. Ma simamani. Asikele ikhekhe sicule ne-happy birthday. Okuyikona size. Umndeni-ke angikwazi usemabhodweni noma sizodla kodwa. Shuthi uma bebonke bengale, shuthi kumele sidle. Sukela ekuseni nje, ngisedolobheni nje. Uyangibona? Ngiphithiselele kona lokho. Hhayi. Bazalwane njengoba bengisasho sisalinde umndeni ukuthi mina ukuthandaza Nkosi yami ngakufundiswa nangu usalukwazi naphambi kwenu. Sengiyayithandaza phela manje. Ngiyangifundisa. Ukuthi noma ngawukuphi, la ukhona uma useTaxini, noma ngawusendlini, uma uzwa izinto zikusinda. Shona phansi. Futhi akudingi ukuthi ushone phansi, ugebisa ikhanda nje. Umbize. Uzobe sekhona. Nkosi. Ngiyabonga mina. Hawu. Sesacula ibirthday bazalwane. Angikwazi umndeni wakaSimamani ukuthi ubanjwe yini ke. Kodwa ke besicela sisukume bazalwane, sho sisocela thina. Ngoba mina ngiyaqeda nawe nje. Ngithi mina ngibalulekile. Ngisacinga yona. Amen bazalwane. Uyabona ke. Uhlelo lwesodwa lwesibhedlela sonke. Now the cake cutting. Bazalwane, sukume sonke Nkosi yami. Suka nje suka. Happy birthday to mommy. Happy birthday to you. How old are you now? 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 Una 10. Una 15. Una 20. Una 30. No, no, no. Una 40. No, no, no. Una 45. No, no, no. Una 60. Sacela ubhekele kusami. Khuluma Siphe. Amen. Amen. Sibonga uNkulunkulu esasigcinile neshayisa namhlanje inyama esahlangene nomphefumulo. Amen. Sibonge nje uNkulunkulu sasigcinile kuleshayisa namhlanje inyama esahlangene nomphefumulo. Kepha ngomusa wakhe bebekhona bebefisa lusina namhlanje. Kepha basalibonanga thina sasigcinile phansi komusa wakhe. Amen. Amen. Kakhulukazi ngizothanda ukuthi happy birthday kugogo wami, kakhulukazi esikhulisile singabazukulu namhlanje esibangaka ube khona empilweni zethu. Sifisa ngathi uNkulunkulu nje engaqhubeka amgcine njalo ngaso sonke isikhathi. Cela ukwesithula umusa. Amen. It's a wonderful day. Oh yes, it's a wonderful day. Wonderful day. It's a wonderful day. Oh yes, it's a wonderful day. Wonderful day. It's a wonderful day. Oh yes, it's a wonderful Oh! wonderful day. Amen. Hallelujah. Hayi bazalwane, sesicule ngisho happy birthday. Base bazalwane ngeke ukwazi ukuvala uhlelo singamculelanga. Nkosi yami. Jesu wethu. 60, 60 ngempela 16. Yeah. Wena siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngo-anti wami. Amen bazalwane. Hey, waze wamuhle uNkulunkulu umndeni wakhe. Bantwana bakhe bazukulu. Njengoba kuqalile-ke nje, njengoba seqalile u-6 ke nje, one way, one way. Niyazazi izinto za-60, ongazazi asondele la kuduze kwami ngimtshele ukuthi uphathwa kanjani umuntu ona-60. Uphathwa ngesineke, umnika konke, akaze azabize, akaze azayibizele. Ehe, kunjalo, akaze azayibizele. Noma ekude ushaya ucingo, amen bazalwane. Ushaya imfalakahle, amen bazalwane. Wenza okuhle, amen bazalwane. Umvuse ngetiye emethanda itiye. Lokho nje akuthandayo, amen bazalwane. Bazukulu, lokho akuthandayo u-anti, lokho akuthandayo abantwana bakhe, lokho okuthandayo umndeni wonke. Nami ngoke ngifike kungcono ngoba sengiyayazi indlela-ke, angisho njalo ukuthi bengingayazi, sengiyayazi indlela-ke, amen bazalwane. Hayi, sekulula-ke nje, iyangena nanemoto, akulula nje, amen bazalwane. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu, sikufisela konke okuhle. Oh hey, nasempeshenini, hey, nasempeshenini, yes, nasempeshenini. Hey, siyambonga kakhulu uNkulunkulu, futhi akwandisele, amen bazalwane, izibusiso ngezibusiso, abagcine nabazukulu, abagcine nomndeni wonke nje, asigcine sonke, amen bazalwane. Agcine abazalwane akhonza nabo u-anti, agcine bonke omakhelwane bakule ndawo, amen bazalwane. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu, nisigadele yena egameni kaJesu. Ngiyabonga, amen. Jesu bambethele Kalvari ngenxa yezono zami. Iyo Kalvari, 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 iyo Kalvari. uJesu bambethele Kalvari kungenxa yezono zami. Iyo Kalvari, iyo Kalvari, iyo Kalvari, iyo Kalvari, iyo Kalvari, iyo Kalvari. Siyabonga Baba ukulondolozwa Oh Baba, siyabonga. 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 Ngothando lwakho. Amen. Siyabonga bazalwane. Umfazi ongothembekile. Isho njalo izwi lakhe. Ezekiel 16, umfazi ongothembekile. Verse 1 uthi, izwi likaJehova lafika kimi lathi, ndodana yomuntu, yazisa iJerusalema izinengiso zayo. Uthi isho kanje inkosi uJehova kulo iJerusalema ithi ukudabuka kwakho nokuzalwa kwakho kungoke kungokokwezwe laseKhanani. Uyihlo wayengum-Aroni nonyoko wayengumkhethikazi. Ekuzalweni kwakho inkaba yakho ayinqunywanga ngosuku lokuzalwa kwakho. Awugezwanga ngamanzi ukuba uhlambuluke, awuhlikihlwanga nakanye ngosawoti, awusongwanga nokusongwa, awuhakwelwanga yiso ukuba kwenziwe lokhu kuwe. Uphathwe ngobubele kepha waphoswa endle. Lokhu wayenengeke ngosuku lokuzalwa kwakho. Amen bazalwane. Amen. Amen. Ngicathi leli vesi nami njengoba bengiza lolu suku namhlanje, ilona ebelihleli kumina kakhulu ukuthi silapha namhlanje, gogo, akona ukwenza kwakho. Mhlampe wena uzobona kuwukwenza kwakho nangendlela oyihambile, kepha anginjalo. Konke kwakuhlelwe kwasekuzaleni kwakho, kwathiwa iyona mpilo ozoyiphila le, awuzikhethelanga wena, akekho noyedwa osikhethelile. Impilo ake sesisho ukuthi siyayazi, kepha sibonga ukuthi namhlanje mina ngime la ngoba khona ongamile la, khona osemazweni, khona osesibhedlela, khona osejele, khona nosemoshwari, kepha mina uJehova ungithande ngani ukuthi ngize ngime la namhlanje. Ilokho bengizokusho ukuthi gogo, uma ubona umndeni wakho umngaka, ubiza abazukulu, uthuma uthandwe izulu, ngingasho njalo. Nenkolo uyayihamba, kukhula sekufunde kuwe, nathi simile namhlanje kukhula sekufunde kuwe, ngesesikubale nangokubala. Ukuthandwa izulu kuphela nje engingakusho. Nami ngiyafisa ukuthi nami ngelinye ilanga ngihlale ngibuka abazukulu bami, nami sengo 60 years, kodwa kuye kuthiwe kungakufisa okwenzeka komunye, ngoba mhlawumbe okwakho kungaphezudlana. Mhlawumbe ngoba ngiseDubai nje. Bazalwane, njengokusho kwami ukuthi mhlawumbe ngoba ngiseDubai, mhlawumbe nami nihamba phezu kwami, asazi. Kodwa gogo, ngicela ukuthi ubonge lo mzuzu nangalolu suku ophiwe lona ukuthi ungenelele kweminyaka ewu-60. Mina bengingakhona ukuthi una-60, angifuni uqamba ngasho. So mame lona ngiyela ukuthi koku-2K kanti uphuphuta, kodwa ngizoqhubekela phela mpilo. Mina naye siyasithola sesizisana. Lo gogo bazalwane, esontweni mhlawumbe ungumongameli noma uyini, kodwa la ekhaya mudala, uyakwazi futhi aphinde abilingane nami, aphinde futhi abe ingane encane. Uyashintshashintsha nje, uyaguquguquka nje, nathi asimazi. Nathi ngizothi ngikhuluma naye kanti usesesontweni, usewumongameli, athi yayiwena, yayiwena, kube ngibona ukuthi we sekushintshile ukudla. Ukuguga kodwa ngisho njalo mina ngithi hawu, ugugile ngamnaki, ugugile nami usisi wakhe usekungazi kahle, uthi hawu, hey. Awu miyeke nkosi yami. Ngiyabonga kakhulu bazalwane ngokuthi nibe khona namhlanje. Sizolibona sonke lolu suku olukhulu kangaka. Usuku la gogo wami. Uhlelo kwalandelayo number 8. Thiwa kumele ama-present la eduze kwami noma umuntu bezami. Ngisho ujabule mnikazi, ubonge mnikazi, ukhulume. Siyazi ingane encane, ingane encane ayikhulumi. Kodwa Ake sibonge konke uNkulunkulu asenzela kona. Bazalwane, ngizoqala ngeyokuqala. Ngathi ayibhaliwe. Ngicatha ayibhaliwe. Ukumnikazi akekho. Oh, ubhuti. Esontweni. Futhi uzondi. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Futhi le ihamba nami. Ayaphela ngomzukulu phela mina ihambe nami. Cha bazona uzoyenza into esindangaka. Akwazi ngisho ukuphatha mbheni. Ithi happy birthday masimamane. From Tholadladla. Kuba ngaphela kwasimba kanje yahamba. Uzokwenzani? Ubom. Wele. Nazi ingane zami. Ngithanda le nto-ke mina ukuthi uma ngifunda into ibe yanda ngala. Kodwa hamba nami manje lana. Sokhuluma. Ithi lena to Masimamane from Mama Zondi. Angeke ngize ngikwazi bazalwane. Hayi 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 nzima kakhulu mbhemu. Sindanga. Happy birthday auntie from Zumi and family. Bafika lethu sekubona. 2K Miss Mamani. Ukhule nje gogo wami 2K. Yabo igama lami kangakanani? Abazi sisuka. Gogo wami 2K ubone sekufezeka amaphupho ethu. Siyakuthanda kakhulu. Happy 60th birthday from Melo Kuhle. Definitely soyihamba nami. Thomas Mama, happy birthday from Gogo Mamsongo Mthembu. Hayi ngeke mpembe. Ngathi ngikhuluma isiXhosa Jesu sesiphakeme. Happy 60th birthday. So, from to Simamane from Mthembu Nombali gogo kaMele. Yeah? From Maspay to TP. 200 TP. TP. Ele. Tholakele simama from Mthembu family, ugogo ka-Anita. Happy birthday to you. Happy birthday, Aunt Anita from Thokozani. From Ntombi Nzama 262. Mama. Awusazovula nami ngihamba. Ngiyabonga. Hayi hayi zange ngikhahle. From Madondo. From CP. Lona ke from Ntombi Ntuli, area 3. My sister Toby. Akabhaliwe lo kodwa uphakathi naye, uphakathi, bhala phakathi. Oh, to Thobile from JB Mkhize. Sihamba sithe siyabona nje. From Mamshungelwa to my mom. Hayi, bengithi ngizofunda u-4 noma hayi ngachazi. To Masimamane from the Ndlovu family. Ubuhle bungaka buqala From Nonhlanhla. Ubamkhulu wami lo. Usho ukuthi hamba nami nalena. From ngeke ngisho usho igama lami, mkhulu Thulani and Makhosi. Ngibona amanye amagama manje la. Reverend Simamane from State. Lona ke tho umongameli wami. Wishing you all the best in life. Mngange, Mrs. Ngema. To TP. From Zikhali. Yethi lapho mehlo. Wena ibona nikhona. Yabona. Yebo yasinda. Basemini. 2K. Ngifuna ukuhamba ngengoma. Ozayo. Nazo. Yes, Thuntanga. Thuntanga. Romane. Mazwambo yayinhlangana Ngithole lezi gubhu zamanzi zami. Kuthiwa ngathi kaloku usho umasikandi othandayo la udlalela usinde la. Usho nesiphathi. Kakhulu ngekhulu inhlonipho umphakathi, sibingelele umndeni wonke, sibingelele umisiphathi noma ugogo uphathi. Hhayi, siyabonga kakhulu mphakathi kutheni sikwazile ukuthi sihlanganyele namhlanje sizobungaza. Sibonga nje kakhulu ugogo uphathi wesuke ngimazi kudala ngiseyingane, usikhulisile kakhulu ngenhlonipho, usitrikisa kadlala ukuthi umdala umncane uyakuzala akuzali akadlali. Uma uphumile esandleni okutshela athi uyabhedala manje, futhi uma ungezwa kahle impama iyasondela. Ngifisa nje ukuthi kubazukube bonke nabantwana ngathi besingafunda kuyena ngoba sikhulise kahle ngenhlonipho nje, asibusise. Hayi, ungididile-ke namhlanje, angimaze nje ungididile, ngizwe ngaye nje esengivele siwekhanyisana. Hayi bo, abe sengidlula mhlawumbe akekho namhlanje. Ngijulukile nami manje. Ungabe ngenzani? Bazalwane-ke. Angimazi thatha zazoni, cela ngitshele ngizishi. Nondaba, kuthiwa Nondaba. Njengoba ngihleli ngikhona ama-President Africa bazalwane. Vele ngihlelele lokho lana. Vele ngimele lokho. Lena-ke ithi to Mamncane from Umesi Mamane. Wena mina ngizayazi. Hamba nami. Yama 2000. Le ithi ke to Masimamane from Phiwe Nzama. Bazalwane, sabuzeni isithandana cela sike sithi kancane. Abayazala banomu zalike nje. Ngoba vele sengiyabona ukuthi nomsebenzi ngampasa. Ngicela ukubiza unamba ngcono. Sengiqedile. Sengiyasuka nje phambi kwenu. Ngiyazi noma sekunokhari umuntu ephambi kwakho nje. Ngathi ungavela usuke nje, ngathi ungavela usuke nje. Ngoba manje nje usuke luyanyuka manje. Sicela i-vote of thanks. Kuthiwa umkhulu omdala, umkhulu wasesiyana. Ngiyabonga kakhulu naba sivakashele, ngiyababonga. Ngiyabonga kakhulu konke okwenzekile. Ngiyacabanga ukuthi lokho okwenzekile udadewethu ukuthi naye akwazi ukuthi afike kule minyaka afike kuyona. Ngiyambongela kakhulu. Ngicela ukuthi ngathi uNkulunkulu amsize aqhubeke nokuphila. uNkulunkulu abe naye. Sisonke ngiyacela uNkulunkulu abe nathi. Ngiyabonga kakhulu okwenzekile. Nomunye simfice lesikhathi naye akwazi ukuthi ajabule kule minyaka lena efikile udadewethu. Amen. Siyabonga mkhulu. Ngiyalivala bazalwane ibhuku lami. Hawu kuyabonga. Sishiwo siphezulu. Angikwazi vele ukubusisa kusanga nama-present. Mina ngingathenga ama-present. Soze sihambe. Hayi hambani shame kuyabanda. Zalo omunye umuntu. Hayi kuzalwa abanye. Ngiyamvuma say. Lena kithi from CC Mthethwa to auntie wakhe. Kuzalwa abanye. Ibo le ngeke ngize ngiphakamise nje. Abazalwa ngoba bayiwo. Iyasinda. I personaliziwe kodwa siyabonga. Kuthiwa ngivala uhlelo manje bazalwane. Nike niyobamba ungasethunjini. Mase kuthiwa cela ngibusise ukudla. Sokho sivala amehlo, angikwazi ukuthandaza bazalwane. Jehova, sizoludla, esizoludla manje. Amen. Angikwazi kodwa ngikwazi ukushumayela ngazi. Ngithemba ukuthi-ke right. Oh, Sanibona futhi. Inkinga ngaphethe ngafuna. Iziphi ingoma zakho nje? Uzombona bafeni. Kuthiwa lena-ke eyamakanani. 2 Mamkhulu. Nale hamba la. Othiwa ngiveze imoto zogibela. Ile imoto ngihamba ngayo i-BM. Kuthiwa ngagibela nanto i-BM. Lakabhoshini. Chapa chapa. Ngazwila. Le yesibili kuthiwa ya mamzakithi. Umama phela kumina kodwa ingane kumina. Awufuna ukunyathela na? Goyihile mama. U-anti zakithi lo. Uthi happy birthday. Hey! Umama wakhe njalo angasebenzi ngenayo nemali yokuba Bona wonke mntana ngizela ukuthi ukhuleka ufanele abanye abantwana nangiqola Bona wonke mntana ngizela ukuthi ukhuleka Bona wonke mntana ngizela ukuthi ukhuleka ufanele abanye abantwana nangiqola Oh.